Lalelani guys, ngishilo ngathi kusazoba mnandi la and njengamanje kusazoba mnandi kuphinde kube mnandi yes. Right next to me, guess who's next to me? Hello Puto. Kunjani sisamaphila? Ngiyaphila. Kuthiwa ngiyaphila nje ngomqemane ngabe ngithi pu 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 pu. Manje lento ayikho ngami, ingo asana benongcami yebhede yabo. So sanibonani ngiyathemba ukuthi niyaphila ne? Hayi siyaphila. Mina ngifuna ukwazi ukuthi ubeka yini eThekwini ngoba phela wena uyasibaleka la. Hayi mina nje insika yami yokuzalwa ngayo eThekwini. Ngisuke ngiyihlanyisa nje mengiyilenge ngizela ukuthandwa. Phela ukuthi uyazi ukuthi meyandele yahamba fika la engazi khona ifike ikhulumela nje yakhona kube ngathi ayiyazi la nje la iphuma khona. Just ukuthi kwazi ukuthi lalidlile. But ngiyathemba ukuthi uzoni understand phela nani ke kodwa ke nani. Sizothini phela ngoba sikulo puku. Namhlanje bhede kancane uthini kumncamisi? Engikushoyo ukungamanga umuntu njengathi akekho typically ekutheni umishele into esimfisana nje uNkulunkulu ngathi angamupha izinsuku eziningi nempilo ende andise uthando kuthina lakhe. Ungami akafani nathi akafuni imishado imoto nani but into ayifunayo ufuna ukunakekelwa mase yaqhubekela neziphilele. So nje into engiyifisayo ukuthi lolu thando esinalo lakhe lokuthi simgcine edlile simgcine ejabulile asiqhubeke silenze nokuthi uNkulunkulu akabopha impilo ende nje kuba uyasiphilisa bethi ziningi into edlula kuzoya la thina ey'shubile wathi avula uncami uvele ube uthi hayibo bethi empilweni kuyaphilwa nje. Uready kunale stew esinomangwe ne-rice and no-beetroot. Lalela-ke mina ngifuna ukuthi ethi ukuyixaxazisa mhlawumbe efane nemayonnaise akuke kuphithizele nje kube kuningi. But kodwa-ke into engangiphathanga kahle ukuthi angiyagula I'm sick. Bengithi angizi ngikhiphile ividiyo guys I'm sick. Angazi ukuthi yini eyenzekile kodwa ngathi kuthiwa khona uphoyizeni engiwutholile. But kodwa-ke ngenxa yokuthi uNkulunkulu bethu uyawenza umusa ngibonile ukuthi nginawo amandlana amancane ngaqala nalowo mama engiphila naye ngathi nje ngiyacela uze sigijime siyovela. But ngila ngenxa ukuthi ngiyamthanda uncami but ngeke ngihlale kakhulu ngizobaleka ngiyophumula. Hayi siyabonga nje ukuthi ufikile. Urespect. Elokugcina nje mandla ngirich interview yasizwe nga-interrupta ngirich mina nginandaba kind and rich. Ungami ngiyamthanda ngiyabathanda bobabili uNgami noSizwe ngiyabathanda bobabili. uSizwe umngani wami uDlala umngani wami ngirich mina. Niyabona abandlemali. Ngwasemlazi ngirich. Niyabona abandlemali. Kodwa abanemali basenza kanje. Ngizoba rich. Mina ngada ngithupha ngirich imali nemali ngempela. Angisathupheki. Sizwe ngeyokugcina kunabantu ababavalelayo abantu abangaphilanga. Sibona u-Asa today kukhona noNcami and November it's a National Awareness Disability Month. Abantu babashaya abantu abangaphilanga emakhaya bayabahlukumeza babaphutha imali yempesheni. Sithini emakhaya kulabo bantu abaqhuba lowo mkhuba omubi ebantwini abangaphilanga? Ya mase ukubheka nje ngokweqiniso akekho umuntu ongahlani. Ukuthi indlela ohlanya ngayo na kulevel yakho ilingana labo ohlanya nabo. So wena uyibona awuhlanye ngoba nibaningi nihlanya ngendlela efanayo. So zonke siyahlanya but nje into ebalekile ukuthi understand ukuthi uma ungahlanje ngawe angabi phakathi kwempilo yakho. Injengokuthi mase nixabana nakho nomngane wakho ingoba nisahlanya ngendlela efanayo. So every time wonke umuntu ohlanyayo mase ungasazwana noma wakho ingoba umhlanyo kwama wakho usukwenyile level wena usuhlanya umhlanyo omusha. Sekumele uhambe kubangani bakho nohlala lomhlanyo okufikelile. So nje injalo but-ke mina ngikubona kusayinto yomuntu ohlanya kakhulu-ke futhi ayawuhlanyayo osefile la ocabanga ukuthi ungaze umshaye umshayele into ayenzayo ngoba phela uNgami i-right into yakhe kakhulu ukuthi yazi imnandiyani impilo umuntu umenza into ongayifuni unelungelo lokungabi ingxenye yaleyo nto ayenzayo yokungambuki yokuthi uma umbona enza into lapho usuke wena ngalapho uthathe umgaqo oya ngala ngaphandle kumele ukuthi leyo nto into uzoyenza kuwena
futhi unalo ilungelo lokumkhuza ukuthi hayi ngicela ungayenzi lento ubaleke kuye. So nje ku-wrong ngithanda bakuyeke abantu abake bayeke ukucabanga ukuthi yonke into empilweni funa ishintshele bona. Le mhlabeni akuyona yonke into engawe kodwa yonke into emhlabeni ingathi sonke asifunde ukushera, asifunde ukuhlalisana, asifunde ukuthandana. Uthando more than anything. Amazwi kaSizwe akona amazwi ami. Happy birthday Ncami. Happy birthday Ncanga. Hayi into sakwenza kumina. Usangithenge one, wakithi one. Mangimbone emithi ke angazi. Uyawathi buku. Usangithenge kusasa.